Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix Channel Thing here. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Isangane semseqoqa nalenye indaba yokugcina engizoloba ungibabaze ngibungiza how angaze ngababaza singene kwizingane zesithembu naye icomment ithi ayekho yini ozoyikhuluma indaba yokuthi uSibindi ufather of 3 ebe na 23 wedarling yabo ku season 1 yakhulunywa leyo nto yaze yafika ngisho kumzali mhlambe manje yabo yini eyenza ukuthi ingasabatshazwa ukuthi manje mangena uSibindi eba ufather of 3 kukhona omama bengane kunoma yini le emenza yabo kule efuna ukuthi ibatshazwe ngokuba ufather of 3 isuke ifake nabo phakathi manje ama comments awalawuleki ukuthi ke how okay xekani uSibindi kuphela akwenzeki kanjalo vele kushawa indawo zonke manje ngakho segcina sekuthuleka kodwa hayi ukuthi ke ayibatshazwe ibatshaziwe nje ku season 1 yabatshazwa nangesithombe umserekezi veza abanye bafisa ukwazi ukuthi kahle kahle why uyabo uyayiqhuquzela le ndaba noma ayiqhuquzeli so why kunesithombe kuneshow ezayo uyabo kwabakuningi ukuthi angisakhumbuli ukuthi bekuyisiphi isikhathi bengizovele nje ngikulandela ama-comment alapho uvele ubone ukuthi yabatshazwa yakhulunywa kodwa manje njengoba sekuney'ngane sekuthiwa kubatshazwa uSibindi vele kungene omama bey'ngane manje-ke njengoba nje kwenziwa amavidiyo kanje kulama-platforms mase sekuzofanele ukuthi-ke umanage le nto yama-negative comments ayimnandi kwesinye isikhathi kokunye uyayibona ukuthi hawu into ebengiyisho kodwa bengenjena waye usubhala into engayikhulumi besithi sixoxa kahle le ndaba so yingakho ngicabanga ukuthi seyavele yazibeka sivele yazibeka because ukubuyela kuyona ilobu ithinta ngapha nangapha manje kokunye okubhalekayo khona la ku social media akumnandi suyizule ukuthi siyayibabaza yena una 23 ingane zo 3 uzoba na 40 sezingaki yabo kodwa akasikho lapho ukubabaza engikubabazayo into eseniyenza bomama yabo manje sekuyabhajethwa into ye-pregnancy kanti sicishe ifane nomshado lamafotoshoot enziwayo nalezi ngubo ey'qashwayo hayibo guys kanti kwenziwani manje yena sesiphila sabuphila ubukhazikhazi ewe guys izoloka ngithi bengiphithizela kunohlelo esilenze eceleni nginako sengifaka indaba ningangeni kuzona phela ngifuna ukutshela ukuthi ngizwela kanjani seziyabiza lezi zinto naku-ke la khona esemhlelelayo hawu wemalo ilona i-photoshoot inemali yayo ingubo inemali yayo i-makeup inemali yayo kanti kuyashadwani manjena ne-baby shower inemali yayo izipho webo imali engaka mina kodwa bengibona ngathi khani kufanele kunciphiswe kokunye ongenani-ke kuvele kuthengelwe ingane kakhulu saseyibiza kanje zonke izinto ingubo ehamba kwa-3,000 kuyaphezulu kusazoshuthwa azofakwa i-makeup sazokhokhelwa i-makeup artist iphelishayo ubuso ebuseqophelweni phezulu umshooting naye usazofuna ukwenza umsebenzi wakhe akhombisa i-art hayibo nisho ukuthi sekuzofika ko-10,000 kudluleni noma kuyafika vele ngivele ngama ngime engubeni ukuthi hayibo kuyashadwa kose kube samshado manje wegazi hayi niyayenza into yenu yazenza izinto zenu wemalo kanti niyabhajetha i-pregnancy ibiza kanje le mshutho eshuthwayo kanti sihlale sicabanga ukuthi hawu imizuzu emincane kulaphaya estudio kanti kuyakhokhwa ingubo le iyaqashwa kuyakhokhwa hayi guys ngeke zazo izinto zonke seziyabiza mhlawumbe mina ngibabaza ngoba hayi iphakethe lami litshekile naye-ke enye indaba-ke sengiphithizele-ke ngiyayithola leyo nto ukuthi hayibo kwasekubiza konke kwabiza konke nangokudadeya umzala eqamba amanga uthi le ngubo lena umzala ifike naye uqambelana amanga le ngubo le indala le ngubo umehlo
Umehluko manje indlela abayenze ngayo ukuze ukuthi ikwazi ukuhlala kahle kumama kaSiza. Abanye bayenza u-see-through la esiswini ukuze futhi usho ukuthi khona isivele isisu. Abanye-ke bayayiyeka ikhazimule kanjalo njengoba ikhazimula. Nje bade ngibuza nje ukuthi manje i-art yokukhazimula imayelanani, bachaze into ey'hlukene. Nangiya kudade, angithi phela wenza iy'ngubo naseQamamanga, uthi le ngubo lena ibekwe i-idea yakhe ngaza nje, hheyi bayathanda uQamamanga umzala. Anibazi omzali laba okubangwa nabo la e-South Africa. Omzali laba bathanda ukuhlala e-South Africa kodwa-ke kuney'nkulumo. Yena-ke shuthi naye yayenza le ngubo. Kodwa mina sengiyibonela ukuthi hhayi bayayenza-ke baningi, bayenza ngendlela ehlukahlukene futhi le ngubo indala. Kuthi sengimkhohlile ukuthi ubani lo mama lo o-edithayo wasebenza noThuso Mbeki. Wasebenza noThuso Mbeki noma ngiyabaphambanisa kuma-red carpet. Unazo lezi ngubo zihlukahlukene. Lena-ke manje sebesuke bayenza kahle ukuthi ihlale kahle komama, base bayenza sebeyishaya no-see-through la ukuze ikwazi uzovela isisu. Umzala-ke yena ubekuphi-ke seQamamanga ngathi le ngubo ifike naye manje futhi ikhona i-photoshoot yala siteyo kusho ukuthi le ngubo akusiyo eyamanje, yasiyaduma-ke manje. Ngathi ngababaza ukubiza kanti welele kushuthi eminyakeni ezayo kube sekuwo-20,000 kushuthwa nje. Hayi guys, nemali kodwa phela alikho iphutha, yenzani izinto ezinhle ezenijabulisayo ngemalini. Bengibabaza nje mina ukuthi hayibo, ukhokhelwe ingubo iqashiwe akusiye yakho, umshado phela lo. Make-up artist kufanele ibe khona ukuze-ke ube yilento ephezulu ekhekheni. Nasekhanda kumele kubona caca. Khona omunye-ke sethi-ke phela lezi iy'thombe zinhle makukhona ubaba eceleni, cha usukona into yabanye. Musa nje zinhle lezi iy'thombe ngisho uwedwa, hhayi bayakhazimula kade ngibabuka kade ngibabuka ngihlanganisa ukuthi hayibo kwaze kwabiza. Kanti abangani nje basuke benza o-surprise tontoni, o-baby shower, be-surprise umngani noma abanye-ke bemqasheleke e-studio bembhukhele, kukhokhwa imali engaka. Gayizini, cha ngingaze ngababaza mina noma sekuhlangane nokuthi sengimdala ngingaze ngababaza ukuthi kubiza kanjeni. Nengubo iyakhokhelwa, ingubo iyako-4,000. I-make-up artist kunemali yakhona, o-shoot hayi uyakhokhelwa naye isikhathi sakhe, umtshele ukuthi ufuna into ekanjani. I-baby shower ngapha kuzoba kuningi ngapha phela futhi-ke ne-body size iyashintsha, iy'mpahla ezintsha. Hayi bo, i-pregnancy iyadula Hayi baba yini we guys, bengizolokho ukuthi ngizobabaza le at least shameless ukuthi kanti sekubiza kanje. Lona kowe-comment yampumelelo ukuthi asimbabaze, mhlampe ngizwakala sengathi siyamkhondola. No, kade bembabaza wedarling ku-season 1. Ungahamba nje uyoyibhekela. Nami ngiyanqina yazi ukuthi ngifunele lesi sithombe. Bangathiwa lesi sithombe lekuphostwe khona ukuthi kuza izingane zesithembu season 1. Leso sithombe sampumelelo phakathi nendawo ufunda ama-comment khona zayikhala. Ngase ngithi mina ugogo into ongitshela khona wathi ungakhulumi kakhulu uma omunye ukhulelwe. Ngisho ingane incane. Ngakusho nalokho ngezwe nje sebengigxeka abanye ngathi hawu into eyashiwo ugogo, hhayi ukuthi ishiwo yimi, hhayi ukuthi angisho ukuthi, hhayi ukuthi ngithi kuhle kunjani ngishayela ihlombe, kodwa sengitshela into engayizwa ngogogo. Waze singisho nomsindo phakathi kwengane encane, abantu abaxabanayo bengaxabani phezu kwengane encane ngoba iyashesha ukuthola ukubamba lezo zinto lezo kungigcine sigulwa kusho ugogo-ke. Yabo baba yini-ke baba yini, ngibe nenkinga ye-network namhlanje nayizolo. So amavidiyo ami nje ayimbudane njengami nale network ehambile, nale network ebukisa ngami. Kodwa ngiyabonga i-support. Bye.